nginibingelele ngane zakwethu niyaphila lapho ngiphelile mina bafowethu yabona khona amanye amavesi nje amabili engifuna ukuwashare ngane zakwethu kodwa manje ngifuna ukuwahlanganisa yabona ngifuna ukwacombine bese khipha le ndaba engifuna ukukhuluma ngayo yabona okay qale la ngicela ngana ukuthi ufunde lapho kuMathewu chapter 19 verse 19 ngeke ngilifunde ngizolisho ngomlomo yabona Matthew chapter 19 verse 19 yabona lelo verse lelo ngesizulu lithi wothanda umakhelwane wakho njengalokhu usithanda wena isho kanjalo leli verse leli yabona wothanda umakhelwane wakho njengalokhu usithanda wena okay endabeni yokuthi wothanda umakhelwane wakho umakhelwane masikhuluma ngomakhelwane ngane zakwethu umakhelwane yiwo wonke umuntu abantu esiphila nabo emhlabeni wonke umuntu okhona emhlabeni umakhelwane wakhe hayi ukuthi umakhelwane ngenxa ukuthi nihlukaniswe ucingo ukhona ukunana kuyimpuphu ukhona ukuboleka kuye mhlawumbe isando ngabe ufuna ukocanda inkuna umakhelwane wakho wonke umuntu odla iphalishi okhona emhlabeni uyilindiwe uyilinxhosa uyini walonke uhlanga wonke umuntu okhona emhlabeni esiphila naye emhlabeni umakhelwane loyo wasichazela uJesu leyo nto leyo ngelinye ilanga ukuthi umakhelwane umuntu ophila naye emhlabeni kodwa ngilifunda lelo verse ngelinye ilanga ukuthi wayichaza kanjani uJesu ukuthi so umakhelwane mayithi iBhayibheli uthanda umakhelwane wakho njengalokhu uyithanda wena uchaza ukuthi umuntu umthande wenze into futhi nawe into nje umthanda njengoba akekho umuntu ongayithandi nganza njalo nje ngosibusiso ngiyayithanda uyabona futhi angifuni ngami uyabona so lento ke njengoba ngiyithanda ochaza ukuthi lo muntu ufike ngimthande ngothando nami ngiyithanda ngalo uyabona mangafuni ukwehlelwa intembi naye lo muntu ngamfundela ukuthi ehlelwe intembi yabona ukuthanda ke lokho yabona bese ngicela ukufundela inye verse khona enye verse engifuna ukufunda ke uNkulunkulu uJesu mayithi wothanda umakho lakho njengoba uyithanda wena yabona bese ngichaza ukuthi luquketheni uthando phakathi ngoba omunye umuntu khona abantu abangalazazi uthando ukuthi yini uthando yabona yabona leli gama lothando bafuthi lijulile ngane zakuthi likhulu yazi sengifuna ukuchaza ke manje ukuthi liyini uthanda yabona ngokweBhayibheli ngifuna ukuchaza ngendlela yami ngoba yonke into engikhuluma ngenza ukuthi ngifuna ukuyithatha la ezweni lenkosi ngaphandle manje mhlawumbe ngibeka umbono wami ovela kimi hayi ovela uNkulunkulu yabona oyivelela kimi kodwa nje njengamanje ngifuna ukukhotha izwi lenkosi konke engikhuluma ngizokhuluma ngothatha izwi lenkosi ngifuna ukukhuluma into yami yabona so uJesu uthi wothanda umakho lakho njengoba uyithanda wena bese ngichaza ukuthi yini uthando ngoba indaba yothando bafuthi ijulile ngane zakwethu yabona awuthi sichaza ukuthi uthando yini imsoco osothandweni noma luyini uthando la kwabaseKorinte bokuqala chapter 13 verse 4 to 7 ngifuna ukuchaza ukuthi izinto ezitholakala uthandweni manje fanele singene kulo uthando sijule ukuthi yini uthando ngoba ngeke usize lokuthi uthanda umakho lakho njengoba uyithanda wena kodwa abantu bengalazi khona abangalazi uthando ngakho sihluleka ukuthandana sinama divorce angaka eSouth Africa sibulalana kangaka sizondana kangaka nxa uthi uthando asilazi ukuthi yini uthando yabona bafowethu lamagama la ngizolifunda leli verse but ngeke ngichaze konke ngoba le video ngifuna ukuthi ibe yinde kakhulu uyabona angifunda ibe yinde so kwabaseKorinte ngifuna ukuchaza ukuthi umsoco osothandweni noma yini izinto ezisothandweni esibonakala ngazo ukuthi hayi lo muntu unalo uthando noma uyathanda lo muntu unalo uthando okay kwabaseKorinte bokuqala chapter 13 verse 4 kuya ku7 okay number 1 lithi iBhayibheli lithi uthando luyabekezela okay wengane zakwethu bengisafunda ke umsoco osothando nasikisi bengisayiphuzile le video ngoba ngiphazamiseka okay nalo ke izwi lenkosi lithi uthando luyabekezela ukuchaza ukubekezelelana singabantu emhlabeni ukubekezelana kuzo zonke izimo yabona yazi manje manje le video ngifuna ukuyenza ibindi bengizokwenza ama example endabeni yokubekezelelana yabona ngenza isibonelo lesi mhlambe ubhuti wakho uhlala naye nibabili ubhuti wakho mhlambe uyagula uyabona khona umuntu agule kulesi simo lesubona ukuthi sewehluleka sewungaphezulu kwamandla akho yabona mhlambe ubhuti wakho mhlambe ubani o mhlambe umakhelwane wakho ohlala naye endaweni uyagula mhlambe uyamsiza kufikela khona ungasakhona khona ukubekezela so uma umthanda ngempela kudinga ukuthi umbekezelele umsize noma usubona ukuthi sekungaphezulu kwamandla akho yabona lisho kanjalo izwi lenkosi lithi uthando liyabekezela uthando lomnene umuntu omnene ngana kwethu hey umuntu okulula ukuthi uxhumane naye noma uthi ungene kuyokhulume naye yiba umuntu olula ukungeneka ube mnene wonke umuntu yabona lamagama ngeke ngiwachaza wonke kodwa nje ngizochaza imbalo liphinde futhi mawulifunda la kwabaseKorinte njalo chapter kwabaseKorinte bokuqala chapter 13 verse 4 kuya ku7 liphinde lithi uthando alinamahawu uba noma hawu kanjani umuntu omthandayo yabona shuthi awukafika othandweni uthanda ukalazi mawusazoba nomona umuntu azabe nomona ngisho lesi mhlambe ngishadile ngibe nomona uthi unkosikazi wami uhola kangcono kunami ngibe nomona uthi unkosikazi wami uthenga imoto bafowethu uthando lijulile ngane zakwethu lijulile usungakalazi ukuthi uyabona ungabi namhawu lisho kanjalo uthando alusigabisi
leli alusigabisi kanjalo uthanda alusikhukhumezi. Igama lokuyikhukhumeza nokuyigabisa cishe afanele amagama, kodwa ukuchaza leli gama lokuyigabisa ngenzela isibonelo. Kunokuba khona uthothi kunokuba khona umuntu mhlambe ukuphe ifoni, or mhlambe ukupha ukudla, mhlambe uyakusiza ngenye indlela, bese ehambe mhlambe etshela abantu ukuthi hayi njengoba nimbona nje yimi engamupha lela bhuluko lela, njengoba nimbona yimi ngabo lokho lonto leyo uthando, kodwa manje akumelanga ube nothando olunokuyigabisa phakathi, uyabona ungayigabisi ingane yakwethu ukuthi ngoba yebo khona ungitshengisile ukuthi uyangithanda ngokuthi ungiphe lelo bhuluko, but ungahambi utshela abantu ukuthi lelo bhuluko uliphe yimi, sewuyayigabisa ngaloyo ndlela, akusesesikho ukungithanda lokho, yabona. Elamagama la maningi, okay, bese ukuthi alusikhukhumezi bakwethu, isizulu lesi ukuyikhukhumeza. Uma unothanda uyikhukhumeza ingane zakwethu, yabona. Uma unothando isekuthi ngeke ngachaza, okay, aluzi, ngiqhubeke futhi amanye amagama luthi aluziphathe ngokungafanele. Uma unothanda awuyiphathi ngokungafanele. Yipi example engayenza la? Maningi example engayenza, mhlawumbe unonkosikazi bese uyamfebela unkosikazi, umchithele, uyabona. That means uthando lakho awusayiphethe ngokungafanele, awusayiphathi ngoba uthando, uma unothando akumelanga uyiphathe ngokungafanele, yabona. Ngizamulana njalo izinto ezisothandweni ukuthi lisho kanjalo iBhayibheli lithi awusiphathi ngokungafanele. Maningi ama example engingawasho la. Liphinde lithi uthando alucunuki, ukucasuka ingane zakwethu, yabona. Le ndaba yokucasuka ingane zakwethu, khona la iBhayibheli lithi omunye uzothi iBhayibheli yayiphikisa, khona iBhayibheli lithi malingashoni ilanga nisacasukile noma nisathukuthela, yabona. Khona ukuthi umuntu umcasukelo, yabona, kuze kushona ilanga, kuze ngidlule ngisho insuku, kudlule ngisho iminyaka. So uma unothando ungacasuka ngaleso sikhathi leso. iBhayibheli akafuni uNkulunkulu sicasuke. Uma unothando akafuni isicunuke, yabona. Mangathi uyacasuka ngafaka ucasuka ngalelo khuza lelo second lo phinde futhi ubuye uthi konje lo muntu futhi ngiyamthanda, yabona. Bengizamela ulando lolu thando longenza ukuthi ngibhanqa uthando lwabantu abashadile nothando lokuthi sithandane singabantu emhlabeni la. Ngilanda leyo ndaba leyo, lolu thando lelo mayithi uNkulunkulu, mayithi uJesu uthando makho nakho njengoba uyithanda wena. La ngizama ukulanda kubantu abashadile nanabantu abangekho kuma relationship njengathi njengoba singabantu nje siphile emhlabeni, yabona, ukuthi akumelanga ucasukele omunye umuntu, yabona, because uma usumcasukela kusula uthando. Isho kanjalo iBhayibheli lithi uthando alucunuki, uyabona. Kodwa ke khona indawo la iBhayibheli nokubhalwe khona ukuthi mawucasukile alingashoni ilanga usathukuthela noma usacasukile, yabona. Okuchaza ukuthi uNkulunkulu uyazi ukuthi singabantu singenzeka ukuthi sicasuke, but alingashoni ilanga usacasuka ngaleso sikhathi esincane bese uphinde futhi ubuya nganene. Ngezwe ukuthi ngiyichaza ngoba omunye uzothi iBhayibheli yayiphikisa, yabona. Okay, ngiqhubeke nganza ukuthi alinamagqubu. Nkosami bakuthi igqubu akekho umuntu ongazi ukuthi igqubu yini, yabona. Uma usena umuntu onamagqubu kusho ukuthi awunalo uthando, ukuthi hey mina uanti wami wangicisha ukudla ngo2009 usambambele lo gqubu, haya usenalo uthando. Mawusuka kanjalo, yabona, lutho ngane yakuthi awusenalo uthando. Alunamagqubu, aluthokoze ngokungalungile, ungathokozi ngento elong eyenzakala komunye. Mhlawumbe ubona mhlawumbe umuntu umakhelwane wakho unemoto bese iyaginqika imoto yakhe, yabona, bese wena lokho kuyakuthokozisa. Hayi lutho ngane yakwethu, yabona. Lokho akumelanga uthokoze ngalonto le, or uthokoze ukuthi umuntu wehlelwa intembi, umakhelwane wakho mhlawumbe umuntu okhona emhlabeni ohlelwa intembi, yabo. Hey ubani uphelele umsebenzi, hey ubani mhlawumbe njoba hey ubani uyagula, yabona. Akumelanga uthokoze ngalonto leyo, yabona, akumelanga uthokoze ngalonto leyo, yabona. Uthokoze ngento engalungile. Akusho mina, kusho iBhayibheli ingane ngizama ukuchaza wonke lamagama lawo, kepha luthokozela iqiniso. Uma unothando uphinde futhi ube neqiniso, uthokoza ngeqiniso, awuthokozi ngamanga, yabona. Akusho mina, kusho iBhayibheli ingane zakwethu. Le video sizoba yindeke le, yazi. Kodwa nje lisho kanjalo iBhayibheli lithi bekezela izinto, okay, kepha luthokozela iqiniso. Uma unothando uphinde futhi uthokozele iqiniso kuphela, awuthokozi ngamanga, yabona. Lukholwa izinto zonke, luthemba izinto zonke, lukhuthazela izinto zonke. Ngathi ukuthi ngeke ngachaza zonke lamagama, kodwa mawulifunda nawe, yabona. Kodwa la igcineni lithi lukhuthazela izinto. Leli gama lokukhuthazela ingane zakwethu chaza ukuthi uqhubeka ekwenzeni kahle, ukhuthazela izinto zonke, yabo. Ukuthi uqhubeka noma kunzima, kodwa uqhubeke uthande ezintweni zonke, ezimweni zonke. Leli gama legcina ngeke ngisawachaza zonke lama verse lawo, because angifuni bengafuni le video ibe yinde, kodwa bengichaza le ndaba ukuthi bafethu kumele uJesu wathi thanda umakhelwane njengoba uyithanda wena. Bese ngichaza umsoco osothandweni ukuthi mawuthanda kumele ube kanjani, njengoba kuchaza la kwabaseKorinte bokuqala chapter 13 verse 4 kuya ku7. Ngiyabonga ngane ukuthi nibe nosuku oluhle, yabona. Ulifunde la ngane kuleli verse leli ukuze uunderstand ukuthi uthando yini, ngoba uthando lijulile ingane zakwethu, lijulile ngempela. Ngiyabonga nibe nosuku oluhle.